Iziphathimandla zezokuthutha KwaZulu-Natal zithi zisiqaphile isimo kuyona yonke imigwaqo, kanti imikhankaso yesifundazwe yokuphepha emgwaqeni isiholele ekuboshweni kwabantu ngamacala okwephula imithetho yomgwaqo. I-Road Traffic Inspectorate kanye ne-Road Traffic Management Corporation amaphoyisa a-national azobe eqanise kuzo zonke iy'ndawo la KwaZulu-Natal uqinisekisa ukuthi kunokuphepha kwey'vakashi kanye nabazalwane. Singakuveza futhi ukuthi-ke njengoba ethule ubuchwepheshe lobu kuthiwa-ke ummemezi wezimoto, sekunabantu abawu-5 abashayeli ababoshiwe ngoba bebephuzile. Kusenjalo amalungu ebandla i-ZCC abuyele ukugubha umkhosi wephasika kulonyaka okokuqala selokhu kwabheduka ubhubhane lwe-COVID-19. Inkampani yamabhasi iPATCO ithumela amabhasi ayo ngama500 azohambisa abazalwane baleli bandla ukuya eMoriya. Isiphathimandla zezokuphepha eLimpopo sixwayise izephulamthetho yomgwaqo. Since we started the operation, we have road safety issues. One critical and one risk that we need to look at is the issues of drunken driving. 166 drivers that were arrested for drunken driving in our roads and in any other places where we find them driving the vehicles and under the influence of alcohol. Kujalo-ke izinhlaka zomthetho ezahlukene uqapha emgwaqeni emkhulu ebheke eMoriya ehlanganisa u-R71, u-N1 no-R81.